Sinibingeleleke nonke babukeli be-YouTube noma yikuphi nje la ubuka khona i-YouTube, no matter which channel are you looking for. Ngoba one day uyothuka ususubscribe ngelinye ilanga kule channel yethu ngoba siyakudinga. Subscription yakho siyayidinga. Mase ngithi exceptionally kuma subscriber ale channel iKama V TV with Prince Bheki umndeni kaZulu. Naba viewer lana ngithi exceptionally siyababikelela nabo. Namuhla ke before sikhulume ngetopic esizokhuluma ngayo, kunonke uDlamini sebenza kakhulu lapha na ku-Facebook, ngicansi abaningi bayamazi. Makhona bangamazi la ayikho inkinga, ngidecide ukuthi ake ngimfonele ukuze nani nimazi ngoba hayi uthi unemali esheshayo bakithi, uthi imali esheshayo ikhona. Ngiyazi ke niyayithanda nani imali esheshayo, nami futhi ngiyayithanda. Ngithe ake ngimfonele ugogo uDlamini. Akamuhle bakithi. Ugogo uDlamini ngithe isithombe sakhe angazivezi la ngoba makwenzeka kuthiwa kuvezwe esinye isithombe sekuvela isithombe somunye umuntu sekuzoba nalento ekuthiwa defamation of character. Ayibona leyo nto. Okay ke simuzwe kugogo ukuthi uthini ngemali esheshayo. The important thing before you look at the video, don't forget to put like and subscribe if you are not subscribed. Ungakhohlwa nje ukufaka u-like. Okunye please guys, don't skip the adverts. Nathi sesikhuluma le language. Shuthi niza kabi. Yini ke nenze ngakhuluma le. Please don't skip the advert. Ijwayize yini yini ukusubscribe kwenu okwenze ngenze njani. Eke simuze ugogo singapholisa amaseko. Nami ke ngilalele nje njengani ngingahlezi ngichaza ngathi ngazi konke mina. Nami ke ngilalele nje nami ngibe umbukeli nomlaleli. Ngizwe ukuthi kumnandi kanjani. Khona nizobona ukuthi nami nginayo listening skill. Umuntu base uyitholile ke udingakala u20% awukhokha sekweza konke umuntu ungabe nenkinga lapho ngakuwena. Lo ngikhokha kuwena u20%. Lapho uyitholile. Wena usebenza nawo ugogo uDlamini lo suposta la ku-Facebook ngithi. Yebo baba. Iyona ngikhulumayo baba wami. Iyona ngikhulumayo. Mina ngifuna inkanyiso kuba u600. Inkanyiso kuba u600 kuphela umuntu awuthumela lapha kaPepu or Espa. Emva kwalokho umuntu uyasho kuwe ibuka ngabe lapho uzotshela ukuthi imali yawo ufuna uyithola kanjani igazela konke mase sokwenza umsebenzi mase sukwazile lapho uzokhipha like u20% uzokhokhela uthina kwenza konke singabe inkingeni lapho kakhulu kodwa le mali le azihlanganise imindeni ayena bungozi no dadi azisebenzise ngendlela lethu ngakho ngoba omakhosi usetshengisa ukuba sezingeni elikhulu indaba engasebenzisi imininingwane yakhe ngoba le yakophepha phela nako spa iyasibambezela mhlambe yini engasebenzisi imininingwane yakhe sivele sideposit kwi-account yakhe straight nje. Ulungile ngokwazi ukuthi account yakho ikhona. Mhlambe kodwa ngizoyithatha mangabe sesixoxile kahle mhlambe ke ngicela ubaba engibeka ke emqondweni ukuthi iprocess ihamba kanjani emva kokuba ukhiphe u600 rand. Emva kwalo 600 rand uqala ukwenza konke mase ukutholile wena lapho ke esayidile lakho ukuthi baba sengiyitholile imali lezi engiyidinga ngayo ke yenze njani ke uzokhipha ke u20% ngikhuluma ngawo ke like 100,000 uma u20%. Angithi 100,000 wena uyu ugogo uDlamini lo engimshoyo ku-Facebook othi wenzela abantu izinto. Baba mamela. Angithi usebenza naye ngenzela ukuthi singaphambani ba. Yebo ngisebenza naye vele ke manje. Manje shuthi okusuka manje masiqala iprocess ke ukuze kutholakale le mali ke kufanele kwenze kanjani ke. Lapho uyitholile ke kule mali yakho leyo uyidinga ngayo ke empilweni yakho uyangizwa ke tata. Yebo baba. Uzongitshela ukuthi ukhulu sengiyitholile imali kumele ngenze njani. Mina ngizongitshela ukuthi lapho ke ukhiphe u20% wazi ufake kule account. Emva kwalokho kukhona izinto ezinye lana sifuna ukulungisa ngazo. Esilungisa izingitshela ukuthi baba kule yakho le 80% yakho ungaqhubeka noma kuthenga noma idinga ngayo. Ayikho into uzoyibona lapho ke efamily yakho ukuthi like ifuna izinto zizobonakala ngazo. No. Uma konke kuzoba ukuthi sesizongezile. Kodwa
percent kuzodingeka ngawo lapho uyitholile ngoba abanye banankinga lapho uyitholile-ke imali yabo uyathanda ukubaleka so manje le dile ayikho right. Mhlambe ukuqala i-process singenza njani mhlambe ukusuka manje? I-process iqala lapho ngibuzile kuwena ukuthi udinga ingene ngakuphi le mali yakho nje. Hayi mina noma ungasho yikuphi ukuthi ufune senze ukuthi sengisho ukuthi ukuthi mhlambe ngifuna ingene i-account yami kanje. Alright, mase ufuna ukuthi ngiyakwazi ukwenza nale iyangena nasendlini. Endlini nekwe-account ingakwazi ukungena noma ngani. Yiphi mhlambe esheshisayo noma kuyefana? Kuyafana nesikhathi ngoba konke kuthatha i-hour nje nje kuphela umuntu kuba ukuthi konke sekulungile. Mhlambe sesingakwazi ukuthi siqale i-process. Kulungile-ke lapho kuyadependa kuwena uma ukuthi unayo ukhanyiso leyo ikhuluma ngawo 600 sizakwazi ukuqala-ke umsebenzi njengamanje. Shuthi funeke kulungile ayo 600 ukhona shuthi funeka kwenziwe njani-ke? Okay, masho ukuthi ukhona lo 600 iqala lapho uvukele uhambe ekhaya ufake kule mali leyo kule account yami uzoqala-ke kulukisa umsebenzi ukuthi uzongitshela wena ukuthi ufuna ingene ku-account uzongithumela i-bank account yakho. Ithini account ma baba? Okay. Imaze ngikubhalele. Ipeni la. Kusuke wakhatha baba ngase ngiba nenkinga. Kulungile-ke baba songakhuluma. I-account ithini-ke ukufaka kuyo imali? Akubo baba. Ithini-ke i-account? Okay. Ngiyacela ngicela uyisho in sequence. 2-1. Yeah, 2-1. Okay, account 2-1. Yeah. 1-0. 1-0. 3-7. 3-7. 2-3-9. 239. 2-1-1-0-3-7-7-2-3-9. Yeah. Yes, say that. It's in the reference. Are you seeing the food? Reference. Are we seeing the food? 2-1-1-0-3-7-7-2-3-9. Yes. Reference ithini-ke baba? Angizwa? Ngisho ukuthi ngibhala igama likabani phela uma ngifaka ukuthi ngibhala bani. Which name to write on the account? Repeat it. Ngicela ungiphinde. Mr. P. Mrs. or Mr. Mr. Pewa. How? Kanti ayingeni kwi-account kagogo ulokho. Ubani liphi ibhenki leli? Which bank baba musukulwa phela? Absa Standard bani ibhenki. Capitec. Yeah. Mase ngidepositile-ke and then shuthi uma ngiqeda ukudeposita nje imali emva kwe-hour iyobe isingena.
Hawu, kanjani baba, kobe sekubonakala kanjani nobe senibona kanjani ukuthi imali ifakwe ubani kanjani kanjani? Yena ngithi naye ngiyashanga. Lapha angikwazi ukuthi nazo ukuthi kanjani kanjani. Konke siyakwazi ukuthi imali apho naye ayithole njalo. Manje phela baba ngisho ngoba kosuke kungene mhlambe abe ku deposit abantu abawu-10 kobe sekubonakala kanjani ukuthi yimini engideposithile? Akekho ngithile ngibona ukuthi kuzomela ukuthi ngigcinele i-bank account yakhe. Ngiyazela ukuthi ngizogcinela i-bank account yakhe mina ngizole. Emva kwalokho siyakhulumisana mina nawe ukuthi konke kuyahamba kanjani. O mase ngiqeda ukudepositha kobe mangiqeda nje ukudepositha kobe sengena imali lokhu ngene endlini. Lapho kuyadiphosa lapho ubuye nokuthi endlini ngizofuna izinto esizakala ngazo ukuthi siphinde lapha ekhaya sizoze yonke izinto lapho ekhaya emva kwalokho ngena ngaphandle ngavela lapho ngizofaka kuze kunjalo hayi kuze ukuthi siyaxhumana lana ukuthi mina nawe futhi uma ngiqeda ukudepositha ngibuye ngufone ngingafoni ngisho ukuthi sengideposithile. No, ngizona nokufonela noma ngabe ngizile ukuthi sizobe sithole manje uma ngifuna ukuza mhlambe esigodlweni umuntu angeza lapha. Akuzwa? Umuntu uma efuna ukuza khona lapha esigodlweni. Unganginika nama-direction ukuthi umuntu ngifike khona lapho. Sikuphi isigodlo baba? Uthi sikuphi isigodlo baba? Sikuphi isigodlo? Isigodlo uthi sikuphi? Ngikhona impela eThekwini ngathatha imoto nje manje ngize lapha. Ngikhona nje eThekwini noma ikuphi lapho khona ngingafika mina. Kuphi? Bengithi uthi useThekwini baba. La eThekwini ngingafika kuseduzane kuseduzane eThekwini. Oh, eGoli ukuphi lapha eThekwini usukuphi la eThekwini? Likuphi i-office lakho lapha eThekwini ukuthi ngenzele ukuya khona? Akunankinga akunankinga likuphi i-office lakho la eThekwini ngenzela ukuthi ngidlule khona nje njengamanje ngifike ngikucheck yabo. Abekho nabantu abasebenzela khona uma ungekho wena. Ngaya nikhona ngasizakala nikhona uma ungekho wena. Oh, likuphi kodwa lona ngibuze ngoba phela ngiseduze kwaseThekwini. Ngaphuma la e-office ngisesipoint la ngisesipoint. Ngasiphuma manje la ngiye elokhungeni lapha. Hayi-ke ngithi khuma yaphela kanjalo-ke i-conversation yethu nokho kuDlamini. What is amazing isikhuluma nomuntu wesilisa futhi akusuye walana wakulamazwe angaphandle. Sengisho lokho ukuthi-ke uma ngabe-ke ufuna-ke nawe imali-ke le engene endlini noma engene ebhenki, manje usunayo-ke inhloko ukuthi kufuneka kwenzeke njani. Angifisi-ke ngelinye ilanga ngizwe umuntu esethi urobhekile.
kobe kungase silo iphutha lale channel. Le channel ikhonela khona ukugwema leyo nto. Angazi noma kuzwakale kahle. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-share, ni-like, ni-comment. It's very amazing indlela enisifollowa ngayo. Ngena break i-record nenza ilento ama-subscribe amaningi ngosuku olulodwa ne-viewership yaba ngaphezu kwa 800 ngosuku olulodwa bekade kuqala ukwenzeka lokho. Siyabonga.